Sila Embo ugesi usuvele was-disappointa ishow ivota be ama-performance beshisa kwamanye hlenda sulindi load shedding Ramaphosa ndoda we Ramaphosa wena we Ramas baba wenza kangcono awunyakazisito zakho mfethu hey uthi usafonela ukulokuza Professor Msholo usicela usafonela usicela uba ngamthola ungafuna ngingale yambathe ya sila Embo hey bese umuntu wade agcina ukuthi abe kwi-rap show emnandi kanje bese amasosha afikile ontosi bakanje awu grand number Fethu class fethu ufika manje nje fethu bekikhona yazi behlele khonini sure bungakayidla sathi sayoyidla nje futhi kusabizwa mina we yabo manje siyasimisa kanjani entela nje bese vele ispeaker sike siphethe vele kuqhumisa igasi bathe bayasihlanganisa ngoba nje wasikhona kanje khona ongaphuma fethu yabona khona ongahlangana ngoba bese kuvele kumnandi fethu yabona bese kuyivibe fethu sikhala kamnandi yabo abafethu kuyihyper ku-grand yonke fethu manje isethi iloliwe isethi iloliwe kakhulu isethi izobafethu bebengekho kodwa phela fethu out fethu ihlanganise into yakho yazi nawo sure fethu ihlanganise kakhulu isethi sazodliwa nje kakhulu futhi mawubuka lo gesi sazodliwa phela mayibuya kakhulu kakhulu kunaqala kakhulu hey uhlanganisani king phumani sona ukuthi sisahlanganisa futhi into engathini nama-out kuyikona phela umuntu yabo sure kuya abantu isipani nalezo zinto ey'kanjalo kodwa music futhi konke esihlanganisayo nabo PSK u2K lo ezophuma nje kunakudala mfethu yabo ukuthi-ke nami kade ngagcina estudio kodwa yona futhi izophuma leya mpahla ngekudala kwaye mina amavesi angiwazi awazi ngekhanda washiya kanjani sure ngagcina ngibhala nje estudio wafika ashiya kanjalo warekhoda aphuma kanje ubuhlanganisani ngathi ugcina estudio usebenza phezu ke-projects noma hayi phekwe isinging nje ezophusha and then until ngiqale ngirejiste into zami ngaloko mase into zami ziyahlangana yabo bese uma sengirejistile izinto zami zizohlangana bese ngiyaqala ngiphusha into yami mhlawumbe njengawo kama-EP kanje wahlanganise cause hayi okwamanje uhlanganisa i-EP wala ama-fans engakabi sadinga ama-fans eqala kodwa sikhona mfethu thina ama-fans mfethu ungayibukeli kude mfethu thina ishanisi soyizwa siyishere kwabanye kanjalo ama-fans thina abanye basikwazi nje mfethu ama-fans thina mfethu yabo ngoba kahle kahle mekuthiwa sonke suke kushiwo kona lokho ukuthi njengoba mina ngikwazi wenza something yabo njengoba manje nje siyikhulumela nje ishanisi ngizoyishera kwabantu yabo sebelindele mfethu ukuthi uzokhipha ngoba ushilo uthathe kwe-studio nakanjani mfethu kanjani okudala mhlawumbe khona mhlawumbe ama-free downloads mhlawumbe before ube umuntu o-concerned ngendaba yokurejista khona ama-free downloads alapha kusilika kakhulu sure kusilika kakhulu usesha nje ubhala untusi laphayana obviously kuzovela ama-page awu-2 but khona leli lisebenza kakhulu sure uma ufunile untuza ku-TikTok uyangithola ngosibili esihle ntusi sure ku-Facebook yize Facebook wami usaney'nkinga ngisathi account yami kodwa ngizamuyibuyisa namhlanje yabo kodwa kuzobuyeleka usimile esihle ntusi nakhona yabo bese kuba ukuthi-ke usilika nje kakhulu umusic wami kakhulu khona u-New Day laphayana ngayishaya kunoneyana mase kuba khona ubenathi yabo ingoma nje bese eyivele iphushile iy'download ezinawo ama-downloads akhona yabo khona into egrandi-ke le uma ukuthi khona okutholakalayo mfethu abantu bazoyitika lapha mfethu kakhulu ngoba siyaphusha nabo PSK lapha kwi-Report Records mfethu kukhona okuhlanganayo ababa-out ayaphusha noma thina sibuye siqhele ngenxa yomsebenzi kodwa aba-out bayaqhubeka bayaphusha i-photography usayenza mfethu ungafake ikhamera
ashiya kanjalo yabona-ke nawe into zesipani Sure. mase kukhona into ezikubhekile Mfowethu. qala unake zona kuqala before zonke lezi ezinye nakhona futhi ngisazobuyela hayi ngoba ngisayekile ngoba ngisazobuyela kuyona into engabona ngazuthi yangi-inspire Mfowethu ngiyayithanda ukuzwa leyo nto mfethu. ngiyazobuyela khona ngisafona uku-editha futhi ama-video ngishaye ama-music video into kanjalo because ngake ngakwenza before yabo ukuthi ngenza syndicate yabona eceleni kodwa into esazoqhubeka Ngiyayigcwala leyo chance ama-applications akhona ama-app lawo Sure. akwazi ukwenza zonke lezi zinto Mfowethu. kakhulu sazophusha nje kuningi okusazokwenzeka Agcwele mfethu. All the best Ntosi mfethu. Salute. wayisiba Salute. kakhulu